Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xamu uxakile. Kusazoshuba kusangenzeka noma yini noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajo bhajwa ikhulule. Dada lidude edamini kwadideka ontaba kazikhonjwa. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ngufaka amakhandakhanda ngidlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Ngithanda ngize ngithanda nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha nongangithandi uyoza ngithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwele ngakufakela nangu sikisi. Ngithi dada lidude edamini kwadideka ontaba kayikhonjwa ukuthi kahle kahle ubani lo. Yashuba manje. Ngifuna ukuthinta ama-topic amathathu wonke nje ngizohamba phezulu unless if ke kukhona abantu abafuna ngithi go deeper kuyona sengingabuyela yona leyo. Ngifuna ukulithinta udaba eh oluthinta uJulius Malema. Simbonile egwetshwa inkantolo le Eastern Cape. Ngifuna ukulithinta futhi udaba oluthinta uminister uNathi Mthethwa. Sizwila kuthiwe ushonile lapha ya eFrance. Ngifuna ukulithinta futhi udaba oluthinta laba bathandana nobulili obufanayo ungizwe wabese yangena wakhuluma okukhulumayo. Ngifuna ukuthinta nje. But with due respect, I would love and like people to assist me ukuthi ke iluphi abafuna ngiqale ngalo ngoba phela kubalulekile ukuthi sibezwe abantu uma bekhuluma. Uma ufuna ukwazi ukuthi ubani ke lona, igama ngubhaka isibongo wakanzaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqa bhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshisi ethuruza ngihambe nalo lifice ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajo bhajwa ikhululo ngithi dada lidude edamini ngumfo kamakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana wena onyanya ufokofo ngize ngeze ngempatha amacaka fakana nangisikisi. And uma ngiyikhulumile into sikuzoba njalo nje, sekuzoba njalo nje, either omunye uyathanda noma akathandi. Kodwa bavumelekile abantu ukuthi uma ngikhulumile babe khona abazogxeka. Ingakho phela ey'bongweni zami khona le phrase ethi ngathini mina bathini bona, ngoba kuyaziwa ukuthi ngoba sisemhlabeni khona okunye engizothi uma ngikusho kube khona abantu abangaku-understand okukhombisa bayaphila nabo bayarizina ngokwe-level of i-thinking capacity yabo, nabo bayarizina kufuna bakwazi ukuphika. Akufanele abantu bakuvumele bonke, futhi akufanele abantu bakuthande bonke, futhi akumele bakuzonde bonke. Into eyingqinamba ukuthi laba basuke be-against engishoyo kusuke kuzoba neyihlazo kubona, ngoba ekugcineni mase kuproveka otherwise basuke bezoswela umgodi wokucasha. Laba abangivumele from the start basuke bezothola umqhele because angikhulumi into engingayazi mina. Njengoba ngithi nje futhi ukuthinta lezi indaba zonke, indaba ezisematheni. Indaba ezisematheni. Ngiyeka amabomi leya ilokhuzana ngisazongena kuyona leya iMadlanga Commission, but ngike ngabezwa abantu and abantu bane problem, but abantu ababuye bamislead ilabantu abakhatha ama video ethu la bese bewaposta bewakhatha uhalf bawapostile abantu la abantu banikeza abantu information e wrong, because mawuzoyikhatha nje ivideo uyikhathe la wena ufuna ukufeza inhloso yakho nokuthola i-trend ngevideo yomuntu. Umehluko ke angiyona le nhlobo le ethi ngizobopha ukuthi ukhathe ivideo yami noma angisebenzi kanjalo mina. Ngisebenza kanjalo mina, abantu ngibathanda, ngikuthanda u-right noma u-wrong because ngiyazi ukuthi sinengqinamba ezingafani. So kodwa bayamislead labantu abawakhathayo ama-video because badlulisa imiyalezo oyingekho. Mina alikho ilanga le ngathi khona mina uSenzo Mchunu umsulwa. Ngizwile nje abantu bethi King wena wathi uSenzo Mchunu umsulwa manje what, angikaze ngisho le nto mina. Angikaze ngisho mina umsulwa. Ngabe phela bengihleli naye lapha elokhuzane elokhuzane esihlalweni sakhe sokuba uMinister of Police, bengahleli naye. But ukuthi umuntu ukunama challenges that he is currently going through akusho ukuthi before akaza kwenza okuhle. Nawe namhlanje uyaxabana nesithanda sakho lapha ekhaya, kodwa akusho nje wanixabana nesithanda sakho akukho kuhle owake wasenzela kona. Namhlanje izingane zakho asikufuni ekhaya, Kodwa kusho ukuthi akukho kuhle owake wazenzela kona ingane zakho. Namhlanje ifamily yakho ayikufuni. Kodwa kusho mhlawumbe ubuza uma ngisho ukubakhela umuzi abantu bakini. Kodwa still abakufuni uzama. Akusho ukuthi akukho kuhle uke uke wakwenza. I-mistake yabantu basemhlabeni uma ngabe kuvela indaba ezimbi ngomuntu bayakhohlwa abantu okuhle umuntu ake akenza. So mina ngangiveza leyo point ukuthi uSenzo Mchunu ngiyamazi mina uSenzo Mchunu. Namanje futhi ngisamile ngiyamazi mina. Ewu premier wala iKZN. Into ene fraud phakathi. USenzo Mchunu akayona inhlobo begijimisa ifraud. Into engayisho leyo. Ngaze ngathi uma kuwukuthi uthe mayefika uma efika lapha ya elokhuzini ku national kwakhona izinto eziwrong uSenzo Mchunu. Kwakhona izinto eziwrong sonke sobabaza sithi awu Senzo Mchunu akufani kodwa nawe. Kodwa hayi ukuthi singathi angeke akwenze wrong cha umuntu. Umuntu engase ngithi mina hayi umsulu uSenzo Mchunu ngisho ngakuphi. Mina ngathi mina bazongifakazela abantu ababengilalele kahle ngikhuluma lento nabane links listening skill nabangamisleadwanga. Kukhona ukuthi ingane yakho uyazi ayisona isigebengu. Kodwa mase kuthiwa iboshiwe nibabaze ningumphakathi lithi awu lo muntu olunge kanje olunge kanje olunge kanje olunge kanje kanjani ekugcineni mayenzile icase izo investigate uzoboshwa because uyenzile icase. NoSenzo Mchunu mina nanamanje ngisasho kuSenzo Mchunu lezi indaba eziqhamuka ngaye ngiyababaza mina ukuthi yini lengaka efike yamdida noma isihlalo ngaze ngasho kanje ekuqaleni ngathi noma isihlalo yini lefike yakudida ku national imacingwana because siyakwazi ukuthi ubugebengu into ongahambisani nayo yini lekudidile ingakho nezindaba zakhe eziqhamukayo aziqhamuki usa provincial zonke uma uyazilandela ziqhamuka usulapha ya kuyilokhuzana usu minister of police lapha ya but asisho ukuthi umsulwa ndoda wena uyoziphendulela solalela kodwa mina nanamanje mangathiwa macingwana lezi zinto engizizwayo uzenzile ndoda hayi angifuni uqamba amanga kuyobe uphoxile uphoxa abantu abakwaziyo before uphoxile before because siyawabona ama allegations cha aya ngokuqina nje impela akuqina nje impela uyobe uphoxile into engayisho ekuqaleni leyo. You can go to my previous video if you want to. Ngifuni kodwa abantu mina bathi wathi umacingwana umsulu awuyisho lutho ngisho ingane yakho uyizele makuthiwa kunecala elenzile awukwazi ukuma uthi ngithi imsulwa because awuhambi nayo awuhambi nayo yabo awuhambi nayo. Ingakho abomthetho mase beyifuna ingane yakho akufanele uyifihle lokuyifihla uyifihle uyifihle ngoba iyoze ifune i-NIU bese kuthiwa idubule kuqala. Funa uma beyifuna abomthetho nje uyicetha uhambe uyoyiphendulela. Hamba mntanami sometimes uzuyiphelezele or ucela ummeli ayiphelezele. Simple as that nje. But ikhona abantu abanaleyo problem yongakwazi ukulalela. Right. So ekuthinteni ke udaba ngicela ukuqala ngalo nami ngiqale ngalo lapha ya ethinta uMalema. Malema angifuni ukuqamba amanga mina njengo King Bhaka namanje ngisamile. Ngiyawazi amandla akho mina. Ngiyawazi amandla akho, ngiyabazi ubukhulu bawo. Inkinga yasemhlabeni nje sometimes lento iyaba affect ngisho abantu aba ordinary or normal nje. Thola ukuthi umuntu amandla akhe awa misuse. Amandla omuntu avikelwe yena. Awuyenzi into engenaso isidingo. Angikwenzeli isibonelo nje. Uma ngabe uyahlonishwa lekhaya uyi breadwinner. Akusho ukuthi kodwa thatha isibhamu usiqhumise egcekeni ngoba nakho uyi breadwinner. Ngoba nakho wena osebenzayo. Akuthi uqhumise isibhamu lapho. Akuthi ngoba nakho uyi breadwinner. Labantu ke manje obondlayo ba undermine ngoba uyi breadwinner. Ngikutshela ngempilo nje enormal yabantu nje as citizens. Uma uyi breadwinner bathande kakhulu labantu because bonke labantu laba kufuna bakusupport ukuze uqhubeke wena ube la ukhona because even njengoba wena uyi breadwinner kunamadlozi alekhaya akuthandile akunominate ukuthi ufuna ukwazi ukunakekela labantwana laba bakuleli khaya. Uma wena uzoba mistreater abantwana balekhaya unamandla ibona futhi abazokujikela ibona futhi abazokudonsa behambe betshela abantu bethi uthwele ungathwele sazi thina bakusholoni pho ukuthi uthwele ingoba sebeyalwa ingoba sebeyalwa bese bethi uthwele deep down thina siyazi awuthwele and siyokudefenda lapho sithi hayi abazi ukuthi ngokuthwala because ingqinamba zasekuthwaleni lokhu kwangempela ngeke uze uyimele akuyona into yokudlala yabo. So Malema wena i mistake oyenzile bra wami ukuthi ungayazi into yokudlala ungayazi into ongadlali bese futhi Ungayazi into ethi ngalamandla onawo ke manje abantu abakuthanda ethi uma ukhulumile uba straight, ugcina ukhuluma inoma yini noma kanjani. Uyabo nje le yokuthatha lela thoyizi lesibhamu lesa noma lesa sibhamu lesa osibiza ngethoyizi, uqhumise stage, akuyona isign yokunqoba leyo. Obhabha labaya kwakumele uwenze ngamathoyizi apink, nakhona futhi ukusymbolize isibhamu akubi right, nakhona futhi ukusymbolize isibhamu nje ngempela abantu behlangene, because vele abantu banezitha ngaphakathi, banezitha kwipolitiki eyibafuna ngesibhamu. So wena kufanele udlale ngesibhamu bevele abantu beveka isibhamu la ngaphandle. Eyesibhamu nje ifuna uyibalekele, ngoba vele abalandeli bakho namakhansela akho nama MPs wakho ayafunwa ngesibhamu la ngaphandle. So isibhamu ungasenzi sibe umkhokha yabo, kuze siqhume impela bekhona, because once kwakhona isymbol and abantu ngempela bona bayitshela ukuthi wena noma ungathi ithoyisi, but leyanto it looks real yabo. Ingathi uqhumisa kunohlevano oluvukayo kubantu vele abafuna ngesibhamu, vele nabo abafuna abantu ngezibhamu, noma vele abantu ababulawelwa imindeni yabo ngezibhamu. Khona into ekumele ubavikele kuyona abantu. Le nje Malema yaleli cala olihambayo bengafanele ulihambe mfethu, bekufuna wena njengomholi ungadlali ngento enesibhamu phakathi. Iza kuwena Malema le. Okwesibili Malema, mina as King Bhaka ngiyayi-understand i-concept yakho bengabe ukhulumela abantu bokufika ukuthi into uyibuka in a bigger picture, but funa we understand futhi lento eyokuthi indlu nendlu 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 inomthetho wakhona. KaNzama kunowakhona umthetho, kaNgubane kunowakhona, eNingizimu Afrika kunowakhona, kulamazwe angaphandle kunowakhona. Uma wena uzokhuluma ngokunganaki ukuthi ukhombise use South Africa ukuthi abantu bangaphandle ungadela inoma yini mangabe kuza kubona, uthini ngalabantu balana abanga understand ukuthi uqonda ukuthini? And leyo nto leyo ikhombisa ukuthi wena obaqhatha nebhizi yabo. Ungake into oyishoyo ngiyayibona mina in a bigger picture oqonda ukuyipainta yokuthi wena ufuna ukuunite iAfrica as a whole, but ngithi mina kuwena kuyimanje South Africa ngempela masikhuluma iqiniso imisebenzi iyantula and abantu bethu esinabo eNingizimu Afrika sometimes ibuye bahlule ukwenza eminye imisebenzi, sometimes bafuna ukubachoose, sometimes bafuna ukuncengwa. Uma ngabe kufika labo bangaphandle, abangaphandle they just run, they just run. You know the story, and leyo nto yenza bagcina bethu baba la bengenayo imisebenzi. Uma wena njengomholi uzovela ukhuluma into enjalo, khona izinto ezikhulunywayo, khona izinto ezikhulunyelwa phansi, khona ezikhulunyelwa phansi. Lokhu kokuthi abantu bokufika wara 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 akuyona into ongavele ume shuthi wena uthuka Mkhize bese uzoncoma abantu bakaNgubani. Into efana naleyo ifana nalo othe ekwinhlangano ANC kodwa wabencoma iDA. Ewrong leyo nto leyo. Uma ku ANC iprotector ivikele income i right noma i wrong, because mayiba wrong uwena umuholi shuthi uyifaka ehlathini. Awukwazi ukufaka abantu ehlathini bese uyajika futhi uzothi wena basehlathini nje labantu nampa abalokhuzana aba right eceleni. Ayikho right leyo nto bafethu. Uma singakwazi ukubonisana ezintweni ezifana nalezo, kanti sizonqoba kanjani lento esifuna ukuyinqoba? Bese simshayela izandla ezinkulu uMkhwanazi ngesibindi. Yabona uMkhwanazi ke la ube nesibindi esikhulu sokukwazi ukuma. Ayikho ke into ewukhiya empilweni njengokukwazi ukukhuluma into bese uyayimela. Into eyingqinamba yabantu abaningi, abantu abaningi banalo izwi lokukhuluma, inkinga banalo abanabo amandla okuma mase bekhulumile. Mase ngazi ukuthi kunomngozi, kulula ukuthi bavele umuntu useyabaleka. Right, bengithinta yiphi indaba le ka Julius Malema? Malema lapho umfethu wena ushawe ukudlala, wadlala ngegeja kuziliwe. Akudlala ngegeja kuziliwe. Lento yokudlala ngesibhamu unerally ayikho right mfethu leyo nto. Okay, fine, you can appeal this thing as much as you want. Abakukhonzile nathi esikukhonzile soqhubeka sikukhonze, but kufuna wazi ukuthi empilweni akudlalwa ngegeja kuziliwe. Noma ungathi akulona igeja ithoyizi, but ithoyizi legeja lisymbolize igeja kanti kuziliwe. You don't make that mistake, bro. Awusiqhumisi isibhamu ekhaya, awudlali ngesibhamu ekhaya yabo. And mangabe uxoxa nabangani bakho noma nixabana, awujahi futhi ukusabisa ukuthi unesibhamu wena, ususuka isibhamu wena. Ayikho isibhamu, into yokugcina, into ebizwa nge-self defense. Uma ungasazi uzokwenza njani, usukhipha sona. Thank you so much. Ngiyaqhubeka ke manje, ngiya odabeni lukaNathi Mthethwa njengamanje. Ngiyakulolu ke manje luka Nathi Mthetho. Mhlambe ake ngiqale kanje lika Nathi Mthetho. Ngifuna ningizwe kahle la nikhona. Mina I am a spiritual person from level 7. From the spiritual world thina siyasibona ispirit sika Nathi Mthetho ukuthi ngampela uNathi Mthetho udlulile emhlabeni. Ukudlula emhlabeni nje uNathi Mthetho, cha, yena ukudlula udlulile emhlabeni. Ngizwile abantu bethi akadlulile, bethi kunjeni, bethi kunjeni, kwasiphoqa ukuthi no, ake sibheke ngama level ahlukahlukene. Ukudlula kwakhe emhlabeni nje impela nje, cha, yena udlulile ngoba ispirit sakhe sesiyavela nangapha ngakuthina, sesiyavela lapha ngakuthina. Kodwa ke yini, King Bhaka, eyenza uNathi Mthethwa agcine eshiya indlu a allocatelwe yona from France, a decide ukuya e hotel? Mfethu, asibeni real, asibeni real ukuze sikwazi ukuphila lekhaya. Kuyenzeka lapho ukhona emakhaya, mhlawumbe uthola ukuthi uzoxabana nesithandwa sakho, uxabane nje, bese uthi, "Hayi, ake ngishawe umoya, mhlawumbe ngigoduke ngekhaya." Mhlawumbe umakoti uthi, "Hayi, ake ngihambe ngivakashele ekhaya because ngixabene nomuntu wami." Umuntu wakho mhlawumbe axabane nawe, athi, "Hayi, ake ngingalali naye namhlanje because ngixabene naye, ake ngihambe ngolala." But khona ingxabano injani? Ikhona, ikhona ingxabano. And le nto uthola ukuthi mangabe ilokhu yenzeka, ilokhu yenzeka, ilokhu yenzeka, iqale yenzeka into, uyabona, uzama ukuyibamba, iphinde yenzeke into, uphinde uzama ukuyibamba, iphinde yenzeke into, iphinde uzama ukuyibamba, bese uthi, "Hayi, ngeke, angikho happy mangabe ngila, ongenani ake ngihambe ngishawe umoya ngize ngapha." Uma uthi ushawe umoya, kuyenzeka futhi in real life, ngisakhuluma ngabantu nje general, uthi ushaya umoya, umuntu ocabanga uthi uyayisolve iproblem, uthi uyamshiya umuntu wakho uyoshaya umoya, avela asala umuntu, avela ashisa imoto yakho, noma adine ukuthi uhambile, avela ashaya imoto yakho ngama ife amawindi, noma avela avundulile indaba zakhe ingaka. Nanamanje khona indoda engiyincomayo empilweni mina, uyabona, indoda ekuthiwa uMalusi Gigaba. Indoda leya, uMalusi Gigaba, samfikela isigaba sokuthi angayibulala ngesikhathi exabana nowakwakhe uNoma Mngoma. Ngokomthetho uMalusi laphaya kwasekumele ayibuyele because uNoma wayethreatenisha ngokuveza zonke indaba zikaGigaba ake azazi namahlazo akhe, engaqali ngoNoma, even leya ngane leya eyaveza idick kalokhuzana kaGigaba. Kwakuyisigaba lesiya ukuthi as umuntu owumholi ukuthi acabange kaningi ngempilo yakhe, bengabe into yakhe isihamba intanta nje, it imagine if this thing was in your mouth, yabo. Ngokomthetho kwase kumele ekuthiwa waye weak, kwasemele athi, "Hawu, ngeke ngisakwazi ukufacana ilento, ukuface i-country, angivesane ngiyithathe impilo yami." As well as no Pastor Zondo, ngesikhathi kuvela leza ndaba zakhe leziya naye ethi tshela bakaBosch bathi kuyi-adjusta kancane, evela e-naked ikade intombi, ngoba umthetho leyanto isuke isithi uma u-weak ithathe impilo yakho. Siwabonga amaqhawe akwazi ukuba strong nangezimo ey'suke seyifikile. So akubonaka abantu abakwazi ukuba strong. Nawe futhi ekhaya usuyazi, mhlawumbe kufika isigaba naze nahlukana nomuntu wakho because bese kufika isigaba sokuthi anikwazi ukuphilisana. So engakuqinisekisa ukuthi lapha eFrance wenza into eright ulokhuzana, ulokhuza uNathi Mthetho, wenza into eright ngokuhamba nomkakhe, bengabe yale, wenza into eright ngokuhamba nomkakhe boyale. And i-mistake eyenziwa ama-politicians, almost 90% ma-politicians bafowethu, niyahluleka ukuphatha kahle amakhosikazi enu mangabe nisemandleni. You only pretend. Amakhosikazi avele la engathi right, kanti deep down ahethekile. Nani makhosikazi akwipolitiki nasemabhizinisini aphezulu, makhosikazi, niyahluleka ukuphatha kahle amadodeni. Truth must be told. Thola ukuthi unkosikazi uzothi usemeetingini aze abuye ngo-2 ekuseni, indoda lokhu ihleli nje endlini ilinde umfazi wayo ukuthi uyabuya, uyabuya, uyabuya. Bebuya athi umfazi, "No, bengisebenza imali." Kuzothiwani? Ngoba phela vele uyena osebenzayo, kodwa deep down lonto iyayilimaza indoda. Deep down, madoda, iyawalimaza amakhosikazi lento ukuthi mangabe nithola amandla, kade niwa nivuka, uthola iposition, ube uminister, ube i-deputy, ube whoever oba uyena, bese ukhohlwa umfazi wakho kade niba nivuka enanabantwana, bese uzohetha yena. And ngicela ama politicians ayilungise leyo nto because iyona ngqinamba nathi la ka spiritual world esibhekana nayo. Uthola ukuthi yes, uyalwela impilo yakho, kodwa wena uhlulwa ukulwela lo muntu wesifazane okade uvuka naye, okade uvuka naye. Kulula nje ukuthi uhambe uyolala out, ubuye uhambe uyilalela somewhere, agcine babhitha umuntu wesifazane, bese ebhitha agcine elwa, bese elwa afuna ukudonsela phansi, bese kudonsela phansi, bese ungabi sometimes strong enough, bese ungabi sometimes strong enough. If you don't, if you get it, good. If you don't get it, it's okay. One day you'll get what I'm trying to say here. You'll get it what I'm trying to say here. All right, mase ngizobuyela kulika ngizwe ethinta ungizwe nezitabane. Mhlawumbe ngichaze kanje, njengoba ngeke ngayithinta ekuqaleni, ngathi kweningizimu Afrika umuntu nomuntu nomhlaba wakhe, ifana nakwamanye amazwe, wonke amazwe kunabantu ababizwa ngama-ambassadors abarepresent amanye ama-country, kodwa kwenye i-country, osho ukuthi kuleyo country kunalowo mhlaba walenye i-country, kodwa within the country labo bantu ama-ambassadors abalapho. Even yena uNathi Mthetho kade leyo nto be-represent i-South Africa lapha eFrance. Wonke-ke amazwe anabo abantu abarepresent i-South Africa nje, nani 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 nani, yabo. So uhulumeni wenza elikhulu iqhaza, ethi usebona ukuthi ikhona le community yabantu abathandana nobulili obufanayo. Wayibona ukhuluma uhulumeni wase eyi-endorsa ukuthi ayingacwaswa, ayivikelwe, ngoba inani iyi-community inomhlaba wayo. And ngenhlanhla futhi abantu bayi-accepta leyo nto, bangabacwasa, sebekwazi nokuphuza ndawonye ey'ndaweni zobumnandi, kujatshulwe, kube kuma-event, umuntu oyi-gay noma i-lesbian ayoba u-MC, abe u-MC, like abantu abangewona ama-gays babamlalele futhi bamjabulele, uyabona, abangewona ama-gays and lesbians bamjabulele u-MC, kube mnandi, kube njeya. Kusho ukuthi le nto yokumukela iye iyagcina ingena kubantu. But for the fact ukuthi anomhlaba wawo, mase kuzoba khona nezizwe ke zinomhlaba wazo, njengoZulu for instance. UZulu naye unomhlaba wakhe namasiko akhe a represent okuthile ngoZulu, a represent okuthile ngoZulu. Ifana nemali, uma ngabe ubona imali inobuso bukaMandela, ubuso baMandela busho okuthile emalini. Uma ubona ibhubesi emalini, ibhubesi lisho okuthile emalini. Uma ubona irhino, irhino isho okuthile emalini. That is why imali ine value. Uma usuwenza ifake wena yemali, ingakho uboshwa, ingakho usuboshwa manje, usuwenza ifake ke wena manje, uzogcina uthenga ngawo le fake kanti akuyona. Same things applies kwaZulu. Lokhu kwemvunulo kuyigugu, kuyigugu bafethu. If lento singayifundisi, akufanele sibe nama problems afanayo. And ifuna i-understand, lokhu kwemvunulo kuyigugu lwakaZulu. Yila uthi mawusugqokile bese uthi mina nguZulu, ngiyacomplya kwimthetho yakaZulu, not ke manje yase South Africa, yakaZulu, ngoba usudle lokhu kaZulu. Uma uzo ifana noma usugqoka i-uniform yobuphoyisa, once wayigqoka i-uniform yobuphoyisa, usuke usushilo ukuthi mina I am a police officer. Imithetho yale uniform nesithunzi sale uniform nesithunzi salesigqoko ngiyas-understanda. Uma sekuqhamuka umuntu nje azogqoka i-uniform, sekuyicala lelo, ngoba akayi-understand ukuthi le uniform ayigqokile isho ukuthini, le uniform ayigqokile. Same things applies kulento yakaZulu. Uma ngabe usugqoka imvunulo, funa uyi-understand ukuthi imvunulo isho ukuthini. Uma usuka komunye umhlaba waka-gays and lesbian uzogqoka imvunulo yangapha, usho ukuthini lapho? Usho ukuthi uyabadelela laba bangapha, because laba bangapha inkolo yabo ithi abafuni ukungena ukuphazamisa inkolo yenu ngokahulumeni, kodwa wena uyasuka uzogxambukela entweni yangapha. Ingakho kuzovuka uhlevana, kuvuka uhlevana, and ayonto encane. Sibonge nje ukuthi uNgizwe usheshe wayikhuluma lento, yangahamba phansi. Uvele wayikhuluma and ngenhlanhla abanye bayithatha bangayithatha serious. Siwabonga amaqhawe afana noSominzi avele nje angayithatha personal, avela understand ase responda ngama action. Siwabonge lawo nabanye baningi, nabanye kade ngibona nje nabanye abayi understandile, abanye bazi bayi understanda late. Okusho ukuthi laba bathi bayabopha ukuthi uNgizwe utheni, abaphume lapho, ngeke izibasize lento kubopha. Uma bebopha bazoyenza lento manje kube ngazuthi ngampela sekuyilezizwe versus ilomhlaba walaba versus umhlaba walaba, lento esingayifuni yenzeke. Noma ngakuthiwa abantu baka human rights noma bakabani, leyo kubopha baphume kuyona, aba acknowledge nje iphutha elenziwe ulokhuzana ilawa majita lawaya athe bengabe zenzela into yawo engaphazanyiswa babezenzela, bavele bazogxambukela entweni ekhombisa uZulu ukuthi ubani uZulu. Shiya ukuthi vele kuningi osekulimele ngento ethinta uZulu, kodwa ithi into asingalimazi mo noma sekubona ukuthi kuyalimala la, angalinyazwa mo. Ziningi ingqinamba verse zezinto ekusafuna ifixwe ngento ethinta uZulu, but singalimazi mo, singalimazi mo. Okusalungiseka silungiseni, kube ukuthi ongeke kusakwazi ukulungiseka, ongeke kusalungiseka, yabo. So nje mina ngithi nje angiyithinte ngigijime lapho ngu King Bhaka. Uma ungangizwanga mfethu, sorry, kodwa uma ungizwile, thank you. Waphela kubona bonke abantu abangaba newisdom yokungizwa. Kodwa ngithi mina umuntu nomuntu nomhlaba wakhe. Umuntu beyipractice into yakhe leyo ayenzayo angayi-understand loya, akayipractice kulo mhlaba wakhe, angagxambuki. Uma wakaMkhize, dila nama belief ala kaMkhize. Musa umthetho uyowushaya nakangubani, ngoba nizoxabana nabantu bakaNgubani, nizoxabana nabantu bakaNgcongo, nizoxabana nabantu bakaNzama nabakaMkhize. Wena mawunomthetho wakho la, ushaye la, ushaye la. King Bhaka, izibuko ayifakwe ebusuku, ngizosoyifakelwana emini. Izibuko sometimes ezokuprotect amehlo. Kuyenzeka ngikwenza isibonelo nje, kuyenzeka wenza ulive kanti uvule i-light, kune lighting. Sometimes i-lighting oyivulile ayizi kahle emehlweni, bese kuphoqa ukuthi faka izibuko to prevent amehlo akho from i-lighting efakwe abafowethu laba abagcwele la. Uyabona, emini kuyenzeka ufake izibuko because indlela ilanga elishaya ngayo, uyiprotect amehlo from the sunlight, uprotect amehlo from the light. Aqhamuka umuntu athi hayi, akulokhuzwa ayilokhuzwa ayifake ibuko ebusuku, aka understand ukuthi kune light olokhuzana ukuze bakubone kahle. Uthe awuthi ufake i-light, then leyo light ayizi kahle emahlweni, izibuko ezokuprotect light ukuze abantu bakubone kahle. Ngithi ake ngicacise nje into efana lezo. Igama nguBhaka, isibongo wanza, bathi ngihlambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, ke ngithanda ukubhubha. But ke kafushane nje, Malema, akudlalwa ngegeja kuziliwe mfethu. Ma unamandla, wavikela amandla unawo, ungazenzi izinto ewrong. Bakhona namakhosana emakhaya, obaba basuke sebethembele kuwona ukuthi bayovusa lo muzi. So kubuhlungu ukubona inkosana yakho oyithandayo isiyongena kuma drugs, kubuhlungu ukubona inkosana yakho oyithandayo isi misbehavior, kodwa ube kade usubeke ithemba kuyona, yabo. Okusho ukuthi uma ngabe unamandla, wavikele amandla osuke unawo, wavikela amandla ukuze mase kumele uwaveze, uwaveze kuthi right, yabo. Even nje ipower ekulwelayo, ayijabuli ipower ukukulwela into engathi sure ukuthi you made a mistake. Uthathe nje isibhamu waqhumisa, noma uthathe nje into ebukeka sasibhamu waqhumisa, sekuqanjwa amacala ngento obungayi-avoida. Ngento into ongakwazi ukuyigwema, igweme ukuze lo ngeke ukwazi ukuyigwema ukwazi ukulwelwa kuyona lento ongeke ukwazi ukuyigwema. Mhla ka-1 zonke indlela, awu-1 November madoda, zonke indlela ziye eMakhandakhanda Dam. Ngiyobe ngisebenza ngezinga eliphezulu bafowethu. Nawe wawuthi ngelinye ilanga uyoze ufike eKing Park, uyoze ufike edamini, ilona-ke ithuba leli langomhla ka-1 November. Mangibuya no live olandelayo, ngiza nawo wonke ama-details ukuthi yini nani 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 elindekele kuwena, yini nani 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 oyilindele kuthina. 1 November lapho ukhona nje, azi ukuthi kobe khona. Inamba yami ithi 0798130260. Njalo ngemgqibelo ngiyatholakala, even tomorrow. Njengoba kuyi-Saturday ngiya lapha edamini ngiyosebenza ngezinga eliphezulu. Na Wednesday ngisuke ngikhona enumber 44 Rocky Ridge Road, Hillary, la ngisuke khona ngihlola ngezinga eliphezulu, ngibheke izinto ezingale emazulwini ukuthi yini lento ekwenza ukuthi wena uze ube nenkinga engaka emhlabeni, nokuthi ke siyakwazi ukukhuriyela umakhandakhanda oil uma ukuthi kude kakhulu. Bye bye, ngithanda ukubhubha. 0798130260.